Ngiyabingelela igama lami ngumuzi, isibongo sami ngwakwaDuma, igama lohlelo iqiniso the truth. Namhlanje sizobe sibheka umlando wokuthunywa kwenkosi uShaka ukuthi yayithunyelweni izokwenzani. Sibuye sibheke umlando wokuthunywa kukababamkhulu umqali wendlela uBombela ukuthi wayethunyelweni ezokwenzani. Sibuye sibheka nokwehla kukaShembe ukuthi uShembe ungubani nokuthi wafika kanjani. Ngizoqala ngomlando wenkosi uShaka. Inkosi uShaka yayithunyelwe ukuzobumba isizwe ngoba isizwe sasehlukene kaningi. Ubukhosi kubuningi kakhulu nokuchitheka kwegazi kwakuningi kakhulu. Kwakwenzeka futhi uthole ukuthi ubukhosi kuqhamuka endaweni eyodwa. Thole ukuthi kuzohlukana kabili. Abanye bese behamba nalobo bunye ubukhosi, abanye bahambe nalobo bunye. Bese kuhlukana kabili ubukhosi kodwa beyingane zandawonye. Bese kuba khona futhi nokuchitheka kwegazi. Okunye inkosi uShaka yayithunywe kona, yayithunyelwe ukuthi izonqanda lokuchitheka lokho kwegazi. Ngoba kwakufanele kufike umprofete kubuye nobukhosi bethu basezulwini. Ngakho kwangafanele ukuthi ubukhosi bethu nomprofete ehle phezulu kwegazi. Ingakho ke uNkulunkulu waqale wathuma inkosi uShaka ukuthi iqala izobumba isizwe. Emva kwaloko ke wayesesethuma umprofete. Kodwa ukufika kwenkosi uShaka wayezondlalela umprofete ukuze athi mayifika ehle sengasekho ukuchitheka kwegazi. Yingakho ngokomlando ngalenkathi kuzofika inkosi uShaka sengiyanaba ngoba abantu bazothi ngikhuluma into engekho. Ngalenkathi kuzofika inkosi uShaka, umkhulu kababamkhulu umqali wendlela okuyena owaqala ibandla lamaNazaretha lana inzansi neAfrika, umkhulu wakhe okwaku umzazela ayikade ihlala kaZulu. Kodwa ngalenkathi sekuzofika inkosi uShaka kwafika izwi kuyena limsusa kwaZulu ukuthi akahambe eyohlala ezweni leli enyukele laphana entabazwe eHarrismith, ahambe ayohlala khona ngoba laphayana kaZulu kuzofika uNkulunkulu uzothuma inkosi ezoba nodlame kakhulu eyochitha ezobusa ngegazi. Kodwa iyobe ithunywa umvilinqangi ukuthi izoqoqa isizwe ngoba akufanele ukuthi yena ichithekelwe yilelo gazi ngoba kuzohamba hambe endlini yakhe bese kuqhamuka umprofete. Ngakho yena kufanele ehambe esuke kaZulu angatholwa yilelo gazi lalelo nkosi lelo ngoba yena endlini yakhe kuzoqhamuka umprofete. Kuyohamba bese kuzalwa umprofete eqhamukeni umprofete. So wasuswa ke umkhulu kaBombela esuswa kephi? Esuswa laphayana kaZulu ukuthi akahambe ngoba kuzofika inkosi uShaka. Akufanele ukuthi echithekelwe lelo gazi ngoba endlini yakhe kuyohamba bese kuqhamuka bani? Umprofete. Nalo kufika futhi kwenkosi uShaka uyobe indlalelo ukuthi mayesefika umprofete angafiki phezulu kwegazi, afike isizwe sesiyimbumba sesibumbene. Ngakho uNkosi uShaka yayithunyelwa izinto ezimbili, ungidlalela kokufika komprofete bese futhi ukubumba isizwe samaZulu ukuthi kungabi bikho ukuchitheka kwegazi, sibe yimbumba, sibe isizwe esisodwa ngoba lokho kwakwenza ukuthi mahlukene siwophisiphisi isitha singene kalula. Ngakho wezobumba isizwe ukuthi sibe yimbumba. Bengithi angikuveze kokubili lokho ngoba namhlanje umlando usuyafihlwa. Sekuvezwa okugodwa ukuthi nje inkosi uShaka yayizobumba isizwe samaZulu. Sekuyafihla umlando womprofete ukuthi wayezondlalela ukufika komprofete. Yingakho umkhulu kaBombela wasuswa kaZulu kwathi akahambe eyohlala kephi na? Eyohlala eHarrismith ngoba akufanele ukuthi echithekelwe igazi ngoba endlini yakhe kuzoqhamuka umprofete. Kodwa le nkosi ithunyelwe ukuthi ibumbe isizwe ukuze mayesefika umprofete afike sengekho ukuchitheka kwegazi. So na ke wasuka ke umkhulu kaBombela wayesesohlala kephi? Esehlala eHarrismith entabazwe. Ila khona izwi lamiyala yathi njengoba esuka laphayana kwaZulu
eyohlala intabazwe. Isibongo ke ababesebenzisa kwaZulu kwakuyi uMtungwa, kwakuwonhlanzi. Kodwa izwi lafika kuye lathi mayese sefika laphayana entabazwe angabe sasebenzisa lesi sibongo lesi, asebenzisa isibongo esithi uShembe. Isibongo sakhe sashintshwa, mayisuka kaZulu sashintshwa isibongo, kwathiwa mayesefika lapha entabazwe angabe sayibiza ngalesi sibongo lesi ayekade sisebenzisa, akuyibiza ngesibongo esithiwa uShembe. Isibongo ke sashintsha kanjalo sakhe. Abanye beke bebuza umbuzo sashintsha kanjani isibongo ukusuka kaMtungwa kuze kufike kuthiwa sekuShembe. Sashintsha kanjani isibongo? Sashintshwa ngalenkathi esuswa lapha kaZulu kuzofika inkosi uShaka, kwathiwa akahamba ayohlala entabazwe. Kodwa mayese sefika lapha entabazwe angabe sasebenzisa isibongo kade esisebenzisa esahlala la kaZulu, afika asebenzisa isibongo esisha esibizwa ngokuthiwa uShembe. Nangempela ke kwenzeka lokho, wathi mayifika laphayana entabazwe esuswa kaZulu entabazwe, wayesefika eseshintsha isibongo, umuzi wakhe wabizwa ngokuthiwa ikwaShembe. Kwahamba ke nendodana yakhe okwaku uMayekisa. Ngiyacela ukuthi isizwe sakithi singibekezelele ngoba lo mlando ngiceliwe abantu abaningi ukuthi bacela ngibanikeze umlando wokufika kukaShembe. Uma ngikwazi kwawukuthi ke mina mangizokwenza umlando ngiyake ngiqale ekhaya. So umlando wobuNazaretha nami ngake ngathi ukuqalaza kancane engizokusho lana nami, hayi ngoba ukuthi mhlambe ngumuntu owazi kakhulu, kodwa yiloko okuncane engikwaziyo nengakuthola nami ngenxa yothando lobuNazaretha ukuthi ngangeke ngikwazi ukwenza umlando wase-Europe, ukwazi izinto zale ko-Europe ekubeni ngingakwazi ukwakithi. So ngase sengiqala ke sengifunda umlando ngoShembe ukuthi uShembe wafika kanjani, ungubani. So ikona ke ngizobavezela nama abantu lokho okuncane engikwaziyo, kodwa hayi ngoba kuwukuthi nami ngikwazi njengoba unjalo umlando. Mhlambe makukhona lapho engizophazama khona ngizoyicela intethelelo. Nami uncane akukho mhlambe engikwaziyo okukhulu, kodwa nje lokho okuncane enginako cabanga ukuthi khona okuzobakhanyisela abantu abaningi. Kuhambeke isikhathi base befisa ukuthi indodana yakhe ivuse umuzi ngoba wayekade enendodana. Wayefisa ukuthi umuzi uqhubeke wande njengosiko ukuthi kufanele umuzi wande lalana kaZulu. Usiko labantu abamnyama ukuthi umuze indodana kufanele ithathe nawo umakoti umuzi uqhubeke. Nakhona ke kwaba khona isimo esikanjalo ukuthi kwafika isigaba sokuba undodana wakhe ayenyuke naye ehambe naye eyohlala khona lapha entabazwe athathe. So uthena ke mabe abesemfuleni then base bebona intombi, base beyithanda kakhulu ke le ntombi, okuyiyona ntombi leyo abagcine behambile bayocela ihlobo esihle. Kodwa okwafika kwenzeka ke into eyinkinga uma sebeyocela isihlobo esihle kule ntombi lena, ngoba kwafike laphayana kwavela enkulu inkinga. Igama lale ntombi lena noma ngisho isibongo ngiyasaba ukusebenzisa amagama isikhathi esiningi bayongixolela nje abantu mangilokhu ngigweqa ngiveza ngenye indlela ngingasebenzisa amagama isikhathi esiningi, isimo esingiphoqayo ngoba nginovalo ukusebenzisa amagama isikhathi esiningi. So uma ifika ke laphayana beyocela isihlobo esihle, intombi lena kwakuyeyakaHadebe. So uma beyibonile ke le ntombi befika bengqongqoza bezocela ihlobo esihle kulo muzi wakaHadebe, sebeyasho ukuthi cha lana sibone intokazi. Uma siyibona le ntokazi lembali lena enhle siyafisa ukuba le mbali ihambe iyoqhakaza laphayana emagcekeni. So base bekhuluma ke hayi bazwana ke, then ke isibizwa ke leyo ntombi leyo yamenyezwa njengosiko. Mayisifika ke le ntombi yazizwa ngalabantu abazocela ihlobo esihle, ihlobo esihle ukuthi hawu kunabantu lana abakufunayo bazocela isihlobo esihle. Labantu laba bathi abakwaShembe bahlala laphayana, basho ke nomuzi ngoba base sebeyichazile ukuthi bakhe kuphi. So le ntombi lena yakaHadebe yathuka yacishe yawa phansi. Ithuswa yini na? Ithuswa ukuthi ikhula incane bekake kufike izwi kuyona
lithi lelizwi wena ungadli lutho okungcolile futhi ungenzi into ezimbi, elalilawula liligada lelizwi, ngoba okhalweni lakho kuzoba khona umsindisi ozosindisa isizwe. So ibikhula nalelizwi njalo le ntombi ikhuluma nalo ngangokuthi ngelinye ilanga mase sefike nje isigaba sokuthi seyintombi betheze ihlathini, kwake kwenzeka into eyisimanga okuyiyona eyathusa kakhulu ke le ntokazi. Bathi betheza nje bese ehlathini beyintombi base bezwa iphunga elinuka kamnandi, base bexakeka ke beyintombi ukuthi yini lenuka kamnandi kanjena lana kuleli hlathi leli na. So bathe mabebheka bebuka hawu base bebona imbali enhle, leli phunga leli laliqhamuka kuleyo mbali leyo eyayinhle. Then ke kwasekukhuluma izwi kuyona le ntokazi futhi le okwakuyona eyayikhuluma nalo lincane njalo lokuthi angadli into embi, ayiphathe kahle. Yayiseselikhuluma futhi lelizwi, yayiseyithi akayithathe le mbali lena bese seyayidla. So wayeselilalela futhi lelizwi, kwavuma nje kuyona ukuthi ayilalele lelizwi, wayesegijima le mbali, so wayeyinuka kamnandi leyo mbali leyo. So wayesesiyithatha ke le ntokazi le mbali, yayiseseyayidla. Lase likhuluma futhi izwi kuyona yamtshena yathi le mbali aduyidla akuyona imbali kahle kahle, kodwa umoya ongcwele ogama layo lungushembe. So le ntokazi lena ikhula nje inalento lena yokuhlushwa ilelizwi. Uma seyithulisise sesigabeni sokuthi seyintombi, sekwenzeka lento ke manje ukuthi isehlathini sidla le mbali lena, kodwa futhi le mbali sitshena ukuthiwa kuyona imbali umoya ongcwele ogama lawo lungushembe. Uma sikhuluma ngoshembe sizwe sakithi, ila ngijahe khona kakhulu lento le, ngoba ngifuna ukuyichaza. Abantu abaningi ibalimazile ngokungawazi umlando, bagcine sebeyichaza ngenye indlela. Ngakho ushembe akayena umprofethi, ushembe ungumoya. Ungawubiza kanjani umoya ongcwele ngomprofethi? Ngoba phela umoya uphili ngokwenyama, umprofethi inyama. Okwabayo ubani? Okwaba ubhombela isitimela samampondo, okwaba inyama eyambathwa yilo moya ongcwele. Ngoba lo moya ongcwele usebenza ngani? Usebenza ngesiqu somprofethi. Siyazi ke sonke ukuthi umvelinqangi ungumoya, urepresent umoya. Siyazi ke sonke ukuthi unomkhubulwane ungumoya, urepresent umoya. Uma sikhuluma ngoshembe sikhuluma ngomoya owumvelinqangi, noma abanye abathini owunomkhubulwane, ngoba ushembe ungumoya, akayona inyama, umoya owaba isimo sembali. Lamtshena izwi lathi lo kade udla, kade udla umoya ongcwele ogama lawo lungushembe. Bengifuna ukucacisa lokho ngoba abantu bayiphambanisa le, bagcina sebebiza ushembe ngomprofethi. Ushembe akayena umprofethi, awukwazi ukubiza umoya ongcwele ngomprofethi. Umoya ungumvelinqangi noma umoya unomkhubulwane. Masikhuluma ngomoya suke sikhuluma ngomoya, masikhuluma ngonomkhubulwane, masikhuluma ngomvelinqangi suke sikhuluma ngomoya. Lokho akufanele siloku sikufihla, abantu fase batshena iqiniso. Ngakho mawubiza ushembe ngomprofethi usuku wrong, ushembe akayena umprofethi, kodwa isiqu senyama esimbathwa yilo moya, ngoba lo moya usebenza ngani? Usebenza ngesiqu somprofethi. Umprofethi inyama embathwa yilo moya bese usebenza ngayo, njengoba phela lo moya wasebenza ngesiqu sika baba mkhulu umqali wendlela. Kahle kahle la eNazarethini kukhathala inyama, lo moya bese usuyaphuma uyongena enyameni entsha. Kusawumoya owodwa lo sebenzayo, ilo wadliwa ngesimo sembali, kodwa kukhathala inyama yomprofethi bese umbatha enye lo moya, uphinde futhi umbathe enye lo moya, njengoba ushembe engapheli, yabo. Kuyophinde futhi akhothame, phinde futhi uphume lo moya, uphinde uyombatha omunye umprofethi. So indaba yobuNazaretha sizwe sakithi ijule kakhulu, ingakho ngithe angibe nesineke ngiyichaze kahle namhlanje, ngoba abantu iyabadida kakhulu. Ngakho masikhuluma ngoshembe sikhuluma ngomoya, asikhulumi ngomprofethi. Ushembe akasiyo umprofethi, ushembe umoya, umvelinqangi.